bathi abasakazi besakaza uthi iphi ingoma ehlonisa unyaka bathi 3 bathi 2 bathi 1 bathi amawelo Dali wezulu nomhlaba. Uyazi ukuthi ngiyadinga lokho kumele usengiwenze. Kwenzenzani? Akudlalwa phela la. Ngathini kuwena? And the bonus number, number 16. Hayibo. Kumele simthole ubaba. Ngoba ngisho masingamtholi ubaba, umama bazomngcwabisa okwesihlupheki nje thizeni. Ngeke mina wami mama uzothola umngcwabo ohloniphekile lo mfanele. Nifika kanjani la? La kuzomela ngihambe la. baba uyazi into esedlule kuyona ukuthi ukwazi ukufika la sikuthola uma wakho wangcotshwa nethekisi lelotho wayewinile imali engango 20 million Maduze nje mina. Ngizobe senginendodla zami.